Ngizoqala le video ngento okungenzeka awukaze uyizwe phambilini, kodwa ngiyakuqinisekisa ukuthi uma ungakwazi ukulalela kuze kube sekugcineni, impilo yakho ngeke isaphinda ifane. Bewazi ukuthi izinto ezisemzini wakho zingase zibe yizona zibambezela inkululeko yakho yezezimali? Kuyamangalisa, akunjalo? Kungenzeka kanjani ukuthi into elula kangaka ithinte impilo yakho yezezimali ngalendlela? Kubonakala sengathi akunakwenzeka, kodwa ngizokukhombisa ubufakazi bokuthi lokhu kuyiqiniso. Indawo okuyo inendima enkulu empumelelweni yakho, futhi kungenzeka ukuthi ugcwele izinto ekhaya ezivikela inhlanhla yakho. Ngiyafuna ukuthi unake kahle, ngoba lezi zinguquko ozizoyenza zingaba yisihluthulelo sezinga elilandelayo empilweni yakho. Ngicela ukuthi ume kancane ucabange, uma ubheka indlu yakho ubona ini? Yiziphi izinto ezikhona lapho? Lezi zinto zikhombisa ubani ofuna ukuba yikho, noma zikugcina ubambekile esithombeni esidala osuphumele kuso. Indlu yakho iwukubonakalisa okusobala kwesithombe onaso ngawe. Uma uzungezwe izinto ezingakhombisi lokhu okukholelwayo, usho engqondweni yakho engaphansi ukuthi awufanele okungcono. Lokho yilokho engifuna ukukuguqula, ngoba isithombe onaso ngawe siwukhiye wokuvula noma yimuphi umnyango empumelelweni yezezimali noma empumelelweni yanoma yiluphi uhlobo. Manje, ake ucabange isikhashana ngendlu yomuntu ocebile. Injani? Ifenisha ihleleke kahle, izinto zisezingeni eliphakeme, indawo iphilile futhi iveza ukuzethemba esikhathini esizayo esinokuchuma. Into ngayinye inenhloso futhi iyathuthukisa impilo, hayi ukudala ukuxakaniseka. Kodwa uma ubheka indlu yakho ubone izinto eziphukile, izinto ezindala ezingenasidingo ezisalapho ngenxa yokunganaki noma ukuzijwayeza, uthumela umlayezo ezingqondweni zakho othi awufanele okusha, awufanele okuhle, awufanele impilo enothe. Ngiyazi ukuthi abaningi bayesaba ukudedela lezi zinto ezindala, lezo zinkumbulo izinto eziphethe zona. Ngake ngakuzwa lokho nami. Uma ngibuka endlini yami, ngabona izinto ezingikhumbuza isikhathi sobunzima. Kwakukhona ifenisha endala, izinto ezazigcwalisa indawo nje. Kwathi nginquma ukuzihlanza, ngazisusa, ngase ngizwa ushintsho olujulile empilweni yami. Wake wacabanga ngalokho? Bangaki kini abanento ekhaya eningasayithokozeli, engeneme? Bangaki kini abanento ekhombisa ubumpofu besikhathi esedlule? Okubaluleke kakhulu, bangaki kini abagcina lezi zinto ngoba besaba ukuthi abakulungele okungcono? Lokho okukhona endlini yakho manje kubonisa indlela ozibona ngayo nokuthi ukholelwa ukuthi ufanele ukuphila kanjani. Ngakho, yeka manje ucabange, lezi zinto zikubonisa lowo engifuna ukuba yikho noma ziyangigcina esikhathini esedlule. Ngiyazi abaningi kini nicabanga, kodwa izinkumbulo nezikhathi ezihambisana nalezi zinto. Ngiyakwazi lokho, ngiyakuqonda. Ngakudlula nakhona. Ngikhumbula ifenisha enganginayo, isipho esivela kumngani wami, kodwa yayisidala, iphukile, ingenamsebenzi. Ekuqaleni kwakunzima ukuyilahla, ngoba yayiletha izinkumbulo zesikhathi engangisanda kuqala ngaso ukuzazi. Kodwa ngesikhathi esifanayo, yayikhumbuza ingxenye yami engasadingekile. Le fenisha yayigcina ingqondo yami ibambelele ebunzimeni bokudlule. Futhi lapho ngagcina ukuyisusa, ngazizwa ngikhululekile. Kwakuwumzuzu engazizwa ushintsho lwangempela empilweni yami luqala khona. Lona ngumzekeliso olula, kodwa onamandla. Ngoba iqiniso lithi, uma ungayiguquli indawo okuyo, uma ungayihlanganisi indawo yakho yangaphandle nalowo muntu ofuna ukuba yikho, ngeke ufinyelele amandla akho aphelele. Ungase uzuze impumelelo ethile, kodwa izoba yimpumelelo enomkhawulo, ngoba usagcina amandla amabi nezinkumbulo zobuphofu. Lokhu akusho ukuthi kufanele ulahle yonke into ekhona ekhaya. Cha. Okufanele ukwenze ukuhlola into ngayinye bese uzibuza, ingabe lokhu kumela ikusasa lami noma esidlule? Lokhu kukhombisa inothi engifuna ukukhelela empilweni yami. Uma uqala ukususa izinto ezingasadingeki, ezingasayiletheli inani, uzobona ukuguquka okukhulu ngaphakathi kuwe. Uzobona ngokusobala amandla akho.
Uzothola inkululeko, uzizwe unekhono lokuthatha izinyathelo ezinkulu, futhi uzoba usulungele ukufeza amaphupho owabe uwaphupha isikhathi eside. Uma qala ukushintsha indlela obheka ngayo izinto, amathuba aqala ukuvela ngoba usudala isikhala sokuthi inala ingene empilweni yakho. Uma usengakholelwa kahle, ngifuna ucabange ngalokhu. Uke wazizwa kanjani ngemva kokuhlanza ikhaya lakho noma ukuhlela indawo ozungezile? Ukubeka izinto ngendlela kungakunika umuzwa wokucaca engqondweni nokulawula. Lokho yikhono lesithombe sakho sangaphakathi lisebenza. Uma ushintsha indawo okuyo, ushintsha nendlela obheka ngayo wena uqobo. Futhi lokho, mngani wami, yisihluthulelo esinamandla sokuguqula impilo yakho yezezimali kanye neyomuntu siqu. Ubalindeni. Qala manje. Susa konke okungakhombisi inala ofuna ukuyiphila empilweni yakho. Khipha izinto ezikukhumbuza ukuswela noma ezikubopha esikhathini esedlule. Faka izinto ezikugqugquzelayo, ezikukhuthazayo ukuthi uqhubekele phambili. Uma wenza lokho, usakha indawo yokuthi impumelelo ingene. Khumbula, okuzungezile akusiyona nje imihlobiso, kuwumoya. Yenza lowo moya ubonise impumelelo ofuna ukuyidonsa empilweni yakho. Manje sekusezandleni zakho. Ungalibali. Qala namuhla ukuguqula ikhaya lakho. Uzobona ukuthi lesi sinyathelo esilula singadala ushintsho olukhulu empilweni yakho. Manje ngifuna ungilalele kahle, ngoba engizokutshela khona kungaguqula ngokuphelele indlela obona ngayo umhlaba. Usuke sewake wezwa ngomthetho wokudonselana, akunjalo? Ngiyaqiniseka ukuthi sewake wezwa, mhlawumbe uke wazama ukuwusebenzisa empilweni yakho. Kodwa manje ngizokukhombisa okuthile abantu abaningi abangakuqondi kahle ngalo mthetho, futhi yikho lokho okungaguqula indlela ohamba ngayo uye enaleni. Lo mthetho awugcini nje ngezimicabango noma izifiso zakho. Uxhumene ngokuqondile nendawo ohlala kuyo, ikhaya lakho, indawo osebenza kuyo, indawo yakho yomzimba. Konke okukuzungezile kunamandla, futhi amandla odonsayo axhomeke kulokho okukhona endaweni yakho yangempela. Cabanga ngalokhu, uma ufuna ukudonsa imali eyengeziwe, impumelelo, nenjabulo, ucabanga ukuthi lokhu kungenzeka endaweni engcolile, egcwele izinto ezingenasidingo noma ezixakile. Umthetho wokudonselana ungasebenza kanjani uma indawo ophila kuyo ingahambisani nalokho okufisayo? Ngiyazi lokhu kungase kubonakale kulula, kodwa kuyamangalisa futhi kunamandla amakhulu. Uma uqala ukususa izinto ongazidingi, izinto ezingasakubonisi ukuthi ungubani noma ofuna ukuba nguyena, usuke udala isikhala inala ingene ngaso. Nami ngikade ngikule ndawo. Ngikhumbula ngesikhathi impilo yami ibambekile. Bengihlala endaweni engazange ikhombe ikhono lami langempela. Ikhaya lami beligcwele izinto engizigcine ngenxa yemizwa, nakuba bezingasangenzi lutho. Kodwa lapho nganquma ukuguqula indawo yami, impilo yami nayo yaqala ukushintsha. Futhi lokho kwaqala ngesikhathi ngisebenzisa umthetho wokudonselana, hayi nje engqondweni yami, kodwa nasesikhathini somzimba. Ake ngikubuza umbuzo, zingaki izikhathi ozizwile lapho izinto zingahambi kahle empilweni yakho, kodwa ungazi ukuthi kungani? Ngiyakutshela, imbangela ingase ibe indawo ohlala kuyo. Uma uzungezwe izinto ezimele ukuswela noma ukunganeliseki, ungayilindelani inala. Uma ikhaya lakho ligcwele izinto ezindala, eziphukile, noma ezikukhumbuza izikhathi ezinzima, lezo zinto zikhulula amandla amabi, okuphambene nalokho ofuna ukukudonsa empilweni yakho. Lokhu abantu abaningi abakukuqondi ngomthetho wokudonselana. Isixazululo asikusekucabangeni kahle kuphela. Akukhona nje ukukholelwa ukuthi imali izowa ezulwini. Isixazululo sangempela sikhona ekuguquleni indawo yakho ukuze ihambisane nalokho okufisayo. Uma uqala ukuhlela ikhaya lakho bese ususa konke okungasakusizi, usuke udala isikhala inala engavela kuso. Lokhu akuyona imilingo, kuwulwazi lwesayensi. Indawo ozungezile ithinta ngokuqondile ukuthi ucabangani, uzizwa kanjani ngalokho, nokuthi udonsani. Manje cabanga nangabantu abakuzungezile. Angikhulumi ngezinto kuphela, ngikhuluma nabantu. Ubani omvumela ukuba angene ekhaya lakho?
Ngabe laba bantu banezindlela zokucabanga ngenala njengezakho, noma bayakudonsa babuyele emicabangweni yokuntula nokwesaba? Ngiyabazi abantu abaningi abaqale ukudonsa impumelelo nengcebo ngokushintsha abantu abajwayele ukuba nabo. Uma zungezwe abantu abahlale bekhuluma ngokuswela imali, izinkinga, nobunzima, leyo moya emibi izoqala ukuhlala kuwe. Kodwa uma uzikhethela ukuzungezwa abantu abacabanga ngezinto ezinkulu, abanesimo esihle futhi abahamba ngokuqonda okuqondile ukuya empumelelweni, amandla akho azoshintsha, bese umthetho wokudonsa uqala ukusebenza ngawe. Ngiyazi akulula njalo ukudelela abantu abathile, ikakhulu uma beseduze kwakho, kodwa ngiyacela ukuthi uqale ucabange kahle ngalokhu. Impilo yakho iyakheka ngamandla owamukelayo. Uma ufuna ukuzuza inala, kufanele ube endaweni ekhombisa lowo moya wenala. Uma abantu abakuzungezile bengakusizi ngalokho, kungenzeka ukuthi sekuyisikhathi sokuhlola kabusha lobudlelwane. Ngiyakuqonda ukuthi lokhu kungaba yindaba ethintayo. Mhlawumbe unomngane ohlala ekhononda, noma ilungu lomndeni elihlale lisho ukuthi izinto ngeke zibe ngcono. Kodwa uma ngempela ufuna ukuguqula impilo yakho, kufanele uthathe isinqumo sokuhlukana naleyo moya emibi. Njengoba uqala ukuhlelela ikhaya lakho kahle, ususa izinto ezingasenamsebenzi, uzokwazi ukuzizwa ukuthi uvula isikhala samandla amasha ukuze angene empilweni yakho. Ngikutshela ngokuqiniseka okuphelele, uma ushintsha indawo ozungezwe yiyo, amathuba azoqala ukuvela. Kuzoba sengathi umhlaba usugcine usukusekela. Ake ngikutshele indaba yomngane wami, ongase azishayele isikhathi esingangeminyaka emine edlule, owake wahlupheka ukuzama ukufinyelela enothweni. Wayezungezwe yinkinga, izinto ezingenasidingo kanye nobudlelwano obumnyama. Wayekwenza konke okusemandleni kodwa izinto zazingahambi kahle. Kwaze kwaba yilapho enza isinqumo sokushintsha indawo yakhe, axoshane nemithombo emibi, aze azungezwe abantu abacabanga ngendlela efanayo naye, lapho impilo yakhe yaqala khona ukuguquka. Waqala ukuhlelela impilo yakhe kahle, walahla yonke into eyayingehlosi lutho kuye, kwathi esikhathini esingangezinyanga ezine, wabona inguquko enkulu. Waqala ukudonsela amathuba amasha, abantu abasha, futhi ekugcineni wazuza inala ayeyiphupha. Manje sengifuna into eyodwa. Beka ikhaya lakho, abantu abakuzungezile, uzibuze, ingabe lokhu kubonisa lokho engifuna ukukudonsela empilweni yami? Uma impendulo ingeyona, qala ushintshe manje. Qala ngamagxathu amancane, kodwa qale namuhla. Susa izinto ezingamelani nekusasa lakho. Hlanza amandla amabi, uqale wakhe isikhala esikhombisa inala ofuna ukuyiletha empilweni yakho. Khumbula, uma ushintsha indawo okuyo, ushintsha amandla akho, uma lawo mandla eshintsha, umthetho wokudonsa uqala ukusebenza ukuze ukukusize. Manje ake ngikhulume ngento abaningi abangayiqapheli, kodwa ebaluleke kakhulu ekudonseni inala, amandla endawo ohlala kuyo. Konke kusazungezile kuwukudlula kwamandla, abantu abakuzungezile, izinto ezisendlini yakho. Imali, amathuba, injabulo, konke lokhu kungamandla akudluka ezakithi. Kodwa ukuze lamandla enala angene empilweni yakho, kudingeka ulungise indawo efanelekile. Ngizokubuza umbuzo, uma ungena ekhaya lakho, uyazizwa yini amandla amahle, ukukhanya, ugqozi? Noma uzizwa kanzima, uthwele, sengathi izinto azikho endaweni efanele? Ngiyazi, izikhathi eziningi asiqapheli, kodwa indawo esihlala kuyo inethonya elikhulu empilweni yethu yezimali, yezinzwa, futhi ngezinye izikhathi nasempilweni yomzimba. Uma uzungezwe yinqwaba yezinto ezingenasidingo, ezingenamsebenzi, noma ezikukhumbuza isimo esinzima esidlule, ungazilindela kanjani ukuthi amandla enala angene? Lokho ngeke kwenzeke. Ngikubonile lokhu kaningi, uma ungahlanzile indawo yakho, uma ungakudalanga isikhala esamukela inala, empeleni uvala iminyango yawo wonke umgomo ofuna ukufinyelela. Manje cabanga ngamakhaya abantu obabheka njengabaphumelele. Yini abanayo efanayo? Angikhulumi ngemali noma ubukhazikhazi, kodwa ngendlela abahlelela ngayo indawo yabo. Kukhona ukuvumelana, isikhala sokuphefumula, nobuciko obukhanyayo. Alukho udoti, awekho amathuluzi aphukile,
awekho izinto ezingadingekile ezigcwalisa indawo ngaphandle kweqhaza. Futhi yileyo ndlela okufanele uyenze, wakhe indawo ekhombisa lowo muntu ofuna ukuba nguyena. Wake waphawula yini ukuthi uma uhlanza ikhaya lakho noma igumbi elaligcwele udoti, uzizwa kangcono, ugcwele amandla, usukulwe? Lokho akuwona umnqweno, kuwumphumela oqondile wokuthi amandla akuzungezile ashintshile. Ngake ngahamba ngalolu hambo mathupha, futhi ngifuna ukwabelana nawe ngalokho okwenzeka kimi. Eminyakeni embalwa edlule, ngangisesimweni sempilo sami lapho kwakubonakala sengathi akukho lutho oluhamba kahle. Ngangizama ukudonsa ingcebo nokuchuma empilweni yami, kodwa konke kwakungathi kumile. Kwaze kwaba yilapho ngaqala ukuqonda ukuthi ukhiye awukho nje ekushintsheni indlela engicabanga ngayo, kodwa futhi nasekushintsheni indawo ebengihlala kuyo. Ngangena endlini yami, ngaqala ukuhlanza, ngakhulula izinto ezingasenalo usizo, ngahlela kabusha isikhala, kwase kuba sengathi okuthile ngaphakathi kimi kuqala ukushintsha. Ngazizwa ngikhululekile, ngazizwa nginomoya omusha. Kwaqala ukuvela amathuba, ukugxila kwami kwaba ngcono, kancane kancane nezimo zami zezezimali zaqala ukuthuthuka. Leyo yinjabulo yamandla endawo ezungezile. Wake waqaphela ukuthi amandla endawo ohlala kuyo angayithinta ngqo imizwa yakho. Uma indawo yakho iminyene, igcwele izinto ezixakile noma ingcolile, uzozizwa ukhathele, ungenalo ugqozi, ungenamandla okwenza lutho. Kodwa uma uqala ukuhlelela indawo yakho kahle, udale isimo esibonisa ukuchuma nempumelelo, amandla akho ayashintsha. Uzoqala ukuzizwa uphila, ube namandla, ulungele ukunqoba impilo. Leyo yindlela amandla okuchuma asebenza ngayo. Uma wenza lokhu, awulungisi nje kuphela indawo ephathekayo, kodwa uvula isango lamathuba nemali ukuba kungene empilweni yakho. Ngiyafuna ucacelwe, angisho ukuthi kudingeka ube nesigodlo noma izinto zakho zibe sezingeni eliphezulu ngokuphelele. Cha. Engikushoyo ukuthi kudingeka uqale ukudedela lokho okungasakusizi, udale indawo ethokomele, egcwele amandla amahle nokuchuma. Qala ngezinto ezilula, hlela itafula lakho lomsebenzi, uhlanze ikhishi lakho. Lezi zinguquko ezincane zingaba nomthelela omkhulu emandleni akho nasezimweni zakho zengqondo. Futhi uma uqala ukunakekela indawo ezungezile, umhlaba nawo uqala ukunakekela wena. Ngoba empeleni uthumela umyalezo womoya othi, ngifanele ingcebo. Ngifanele impilo echumayo. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayathanda ukubamba izinto ezineminingwane yomzwelo, kodwa ngithi kuwe, uma ufuna ngempela ukuphila impilo enokuchuma, kufanele ufunde ukudedelela. Uma kukhona okungasakulethi inani empilweni yakho, okugcwalisa isikhala kuphela, kukukhumbuza ngezikhathi ezinzima, sekuyisikhathi sokukudedelela. Ngoba uma usagcina lezi zinto, usagcina amandla okuntuleka. Futhi ngeke ukwazi ukudonsa ingcebo uma usaphethe leyo mizwa enzima. Cabanga ngalokhu njengokwakha inkundla yamandla amahle ezungezile. Uma udala indawo egcwele amandla okuchuma, usungena emgodini ofanayo namandla empumelelo. Lapho kwenzeka lokho, uba ngumuntu oheha amathuba, impumelelo kanye nezinsiza zezimali. Lokhu akusilo nje ithiyori, kuyasebenza uma ukwenzile ngokoqobo. Ngikubonile kwenzeka kaningi, futhi ngiyazi ukuthi kungenzeka nakuwe. Ngakho qala manje ukuguqula indawo okuyo, ngoba uma wenza lokho, uguqula nempilo yakho. Manje ake sikhulume ngento ebalulekile abantu abaningi abangayiqondi, ubudlelwano obuphakathi kwemali nemizwa. Kungase kubonakale kuyinqaba, kodwa imizwa yakho inomthelela oqondile endleleni ophatha ngayo imali, ukuthi uyayidonsa noma uyayixosha. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bacabanga ukuthi imali iyinto eqondile, uthola ngokusebenza kanzima. Yebo, kunjalo, lokho kuyingxenye yeqiniso. Kodwa wake wacabanga yini ukuthi imizwa yakho iyisisekelo sesimo sakho sezezimali? Ake sicabange ndawonye, uzizwa kanjani uma ucabanga ngemali? Ingabe uzizwa ukhathazekile? Unovalo? Udumele? Noma uzizwa uzethemba? Uyabonga? Uyajabula?
Ngiyakutshela, noma ungasebenza kanzima kangakanani, uma unemizwa engemihle ngemali, leyo mizwa iyoba umgoqo emandleni akho okudonsa ingcebo enkulu. Isizathu silula, imali iyamandla, futhi amandla owakhuphukisayo aphenduka kuwe. Uma ukhipha amandla okwesaba, okuntuleka noma ukungabaza, uzodonsa izinto ezifanayo. Kodwa uma ushintsha indlela ozizwa ngayo ngemali, uzoqala ukudonsa amandla ahlukile ngokuphelele. Manje, ake ngikutshele indaba yeqiniso, into eyangenzeka empilweni yami uqobo. Lapho ngiqala uhambo lwami lokuqonda umthetho wokudonsa kanye nokuxhumana okuphakathi kwemizwa yami nesimo sami sezimali, ngathola okuthile okumangalisayo. Ngangisezingeni elinzima kwezezimali. Naphezu kwemizamo yami yonke, imali yayingangeni empilweni yami ngendlela ebengiyifisa ngayo. Kwakuyilapho ngaqala ukubheka ngaphakathi, ngathola ukuthi imizwa engangiyiphethe mayelana nemali yayinegative kakhulu. Ngangesaba ukulahlekelwa yilokho okuncane ebenginakho. Nganginamahloni ukucela usizo, futhi izikhathi eziningi ngangizizwa sengathi angisoze ngaba nempumelelo kwezezimali. Yilapho-ke engathatha khona isinqumo sokushintsha ubudlelwano bami nemali. Ngaqala ukuguqula indlela engibuka ngayo imali, futhi okubaluleke kakhulu, ngaqala ukuguqula indlela engizizwa ngayo. Ngaqala ukuhlonipha imali, ngiyibonge. Ngaqala ukubona inala emehlweni ami engqondo, ngazizwa ngifanele umcebo, futhi ngaqala ukwenza izinto ngokuvumelana nalowo mqondo omusha. Ngangiyeka ukugxila ekwesabeni ukulahlekelwa, ngaqala ukugxila enjabulweni yokudala okuningi. Ngaqaphela ukuthi lapho ngenza lokhu, ukugeleza kwemali empilweni yami kwaqala ukushintsha. Amathuba aqala ukuvela, abantu abafanele baqala ukungena empilweni yami, futhi imali yaqala ukungena kalula. Manje sengizokubuza, uzizwa kanjani ngemali? Lapho ukhokha izikweletu, uzizwa uthukuthele noma uphatheke kabi? Noma uzizwa unombulelo ngoba unamandla okukhokha? Lapho ubheka i-akhawunti yakho yasebhange, uzizwa unesaba ukuthi imali izophela, noma uzizwa unesiqiniseko sokuthi kukhona okwengeziwe okuza kuwe? Le mizwa, noma ungayiqapheli, yakha impilo yakho yezimali. Futhi uma ufuna ukuguqula leyo mpilo, kudingeka uqale ngokuguqula indlela ozizwa ngayo ngemali. Ngiyazi ukuthi kubantu abaningi, lokhu kuyisithiyo esikhulu. Bakholelwa kakhulu ukuthi imali iyashoda, noma ukuthi abakulungele ukuba yizicebi. Ngifuna ume kancane ucabange, kwenzekani uma ungasaba ukwenza amaphutha kwezezimali? Kwenzekani uma, esikhundleni sokuzizwa unembeza omubi ngokufuna ukuba yicebo, uzizwa ufanele lowo mucebo? Kholwa ukuthi, ushintsho oludingayo luqala kuwe, endleleni ophatha ngayo imizwa yakho mayelana nemali. Lokhu akusho ukuthi kufanele ungabi namthwalo wemfanelo noma uphithizela ngemali. Engikushoyo ukuthi, esikhundleni sokuphatha imali ngomuzwa ongemuhle, qala ukuyibheka njengomngane, into ekusiza ukuthi uphile impilo oyifunayo. Imali iyithuluzi, futhi njengoba uvula inhliziyo yakho emandleni okuthi ingeze kuwe ngokukhululeka, uzobona kwenzeka. Ngiyakunxenxa ukuba ushintshe indlela ozizwa ngayo ngemali. Qala ukubonga imali osunayo. Qala ukubona ngamehlo omqondo inala iyeza kuwe. Zizwe ufanelwe okungcono kakhulu. Uma wenza lokhu, uma uguqula imizwa yakho ngemali, uzobona amathuba eqala ukuvela lapho ubungalindele khona. Imali izoqala ukugeleza kalula, ngoba awusayivimbi ngobuso bokwesaba noma inhlonipho. Futhi okukhulu nakakhulu ukuthi lokhu akumayelana nemali kuphela. Uma ushintsha imizwa yakho nezinkolelo zakho ngemali, uqala nokushintsha indlela ozizwa ngayo kwezinye izindawo zempilo yakho. Uqala ukudonsa uthando oluningi, injabulo eningi, nempumelelo eyengeziwe. Futhi konke kuqala ngoshintsho oluncane emizweni yakho. Ngakho-ke ngiyakumema, ezinsukwini ezizayo, hlola imizwa yakho ngemali. Uma uzizwa unesaba noma ukhathazekile, yima uzibuze, ngizizwa kanjani empeleni manje? Bese ushintsha lowo muzwa ongemuhle uwenze ube umuzwa wembeko, wokwethemba. Lokhu ngeke kushintshe nje kuphela ubudlelwano bakho nemali, kodwa kungashintsha yonke impilo yakho. Ngiyakwazi ukuthi kuyasebenza ngoba sengikubonile empilweni yami.
Futhi okubaluleke kakhulu, nawe ungakwenza. Futhi ungakhohlwa ngabantu abakuzungezile. Babalulekile ohambweni lwakho oluya empumelelweni ngoba amandla abo athinta ngqo awezakho. Imiqondo yabo, ukuthi baphila ekuntuleni noma enaleni, emoyeni wokwesaba noma wokuzethemba, ekuboneni izinto ngombono omubi noma omuhle, konke lokho ekugcineni kuthinta indlela ozizwa ngayo nezinqumo ozithathayo. Uma ufuna ukufinyelela okukhulu empilweni, uma ufuna ukuphumelela, kubalulekile ukuzizungeza nabantu ababelana nawe umbono ofanayo. Khumbula ukuthi abantu abazungezile bangaba yisihluthulelo sokuvula umnyango wekusesheni kwakho. Manje usuyazi kahle into okudingeka uyenze. Bheka abantu abasondelene nawe, uhlolisise ukuthi ubani okuseceleni, bese uma kudingeka, qala ukwenza izinqumo ngenhlakanipho mayelana nabantu ozosebenzisa isikhathi esiningi nabo. Uma usukwenza lokhu, ushintsho luzoqala ngaphakathi kuwe bese lukhula lukhombisa umehluko empilweni yakho yonke. Lolu hambo alupheli lapha. Qhubeka ukhuphuka endleleni yentuthuko nobuhlakani. Ividiyo ezolandela ezovela esikrinini izokuthatha iye phambili kakhulu. Kulena ividiyo, uzothatha esinye isinyathelo sokuba ngcono ngamaphesenti elilodwa kunendlela onjalo namuhla. Ungaphuthelwa lokhu, ngoba okungcono kakhulu kuseza. Ngizobe ngikulindele kuvidiyo elandelayo.